Kumangala abantu uKhuzani ekhombisa abantu ukuthi imoto yakhe ayibizi lona imiliyoni nje mahala. uKhuzani ufake ividiyo enkundla ezokuxhumana eveza ukuthi le moto yakhe njengoba ibiza imiliyoni isensa kangakanani. Uma kuqhamuka enye imoto iyakwazi ukusensa ukuthi imele yona futhi iphinde ikhuphule yona ispeed. Yabo njengamanje. Iyagijima. Angiphethe lutho. Ngilandela itekisi uzobona uzobrika manje emva kwetekisi bo ebrikayo. Angibrike lutho. Angibrike. Awume ngibukani inyawo ngithatha la ileni ngena nje buka ke ngiyisa speed bo buka speed bo yabo njengamanje inyusa speed ngoba iyabona phambi kwami akho lutho nathi sikeze ngizongena emva kwale muntu izoyibrika yona khombisa inyawo zami yabo izoyibrika nizo buka la dashboard faka ngabe bona abantu iyayibona inemonto phambi kwami siyayibona okay ngiyisika le moto fake khombisa speed ngiyisika imoto khombisa inyawo akho lutho khombisa phambili okay iyanyuka siyahamba yabona phambi kwami akhomo ngifuna ungene kule ya moto okay ngiyangena emva kwale moto eblue buka speed ke ubuke yonke into izobrika izoyibona izosehlisa ispeed iyabona ukuthi phambi kwayo kunemoto uma ingama le moto phambi kwayo izoma nayo uma isisuka le moto phambi kwayo ihamba izosuka nayo uzoyibona iyasehlisa ishiya ibanga elide uma ngabe ufuna ukuphumela inini unga indicateanga ngeke iziphume izobuyela